Bengicela abafowethu basiphe isipho okuyisona esisiphathele uMaphica. Before ngivale ngizodedela uChairperson abeka amazawo abeka ngesikwazi ukubeka sonke bafowethu isikhathi asikho. Thina sisebenza ngesikhathi kuyonke into uma movie hour kithi sesilimele. Njengoba siyeke yonke into esiyenzayo thina sithanda imali bafowethu. Sithanda imali ukuthiwa bathwele akukho ukuthwala ukusebenza kanzima. Le ndoda leya uMafohla isebenza kanzima bafowethu. Hayi uthwele akukho ukuthwala. Mawufuna ukuphumelela sebenza kanzima. Ungalali. Ngeke ube rich uthi usavuka ngo6. Uvuka ngo8 wena ufuna uba rich. Uvuka ngo9. Vuka ngo4, 5, 6. Makushaya u6 uvukile ingubo ikhahlelile. Uyabuka ukuthi uyokwenza njani. Ngicela nisiphe isipho bafowethu. Ngicela nisiphe isipho bafowethu abaseba ngaphandle emontweni. Cela nisivulele indlela lapha eminyango. Cela nisivulele indlela bafowethu. Awuzange ngapha bafowethu. Thikela ngapha na indlela. Sasibeka la. Fanele nibone bafowethu. Mafohla umshini wokwasha lo ophuma kumagufta bese ubuka negama Mafohla ukuthi lezi nsizwa zikuthanda kangakanani. Bese akuyimali encane bafowethu nomshini ulapha nje kodwa khona la 10,000 nemali. Igama layo lokuthiwa ayisenza ngithi bangaprocess. Woza nawo nje mfowethu usubekela umshini wokwasha Mafohla sithi umama angaze ewasha amajini lapha nezimpahla zakhe abe nemincintshana lapha ewasha nanku umshini wokwasha singamaguftas. Sibeke nje khona la umisa owe Hisense bafowethu. Uhambeke ngesushi prize awusondeze futhi umhlonishwa la. Ngesushi prize kodwa uhambe e-store ufike ubuka ukuthi umalini. On top of that sengidedela uChairperson wethu ngicela ukuthi ngimnike yena njengoba nibona le ndishi la. Njengoba nibona le ndishi kunomnikelo la esizowufaka. Sicela ke ukunika ubaba uMlaba uhlalo wenhlangano yethu.